Ifansulo royini, we stop. Yazi lwane movie ngathi sithende senje. Okay. Mara sikhola. Uyangiphaphele nobuso bekhwapha. Uyasibheka, uyabona wena ne. Uyazi ngokufanisa nani? Cameraman ngicela uze la. Uyazi ngokufanisa nani? Ngokufanisa nalombhonti lo. Abantu abaningi bathi ngiheri ne. Maka ngisacela ukusheva lana ngimsiza pestele ejwabu lakhe leli lincane. January cause unuka ikhabishi nendlala. Ungazongiphaphela nekhiskise ehama ipipi. Uyayazi aviator. Uyayazi le game le yabathi aviator. Abafana bamdlala njengazi. Omikani. Uyanuka yo. Bangavele ngithi. Mina kube ngibuza wena. Umubi. Wena umubi. Umubi example Ramaphosa impumela. Ene wena iexample unemfene. Andikho right. Unamehla amancane ngathi amaphilisi e-HIV. Fakala ntwana uzovana makuvuthelanga wena una next. Yabona lo. Ngisho nase-Ivory nase-Ebony Clinic bayamazi. Uyayithola ngamafilisi we-HIV we-AIDS aphelele we-TB ngoba wonke umuntu uyazingenela la. Ngathi uzenza umuntu wona inhliziyo encane akakaboni usazobona. That's not nice, Papa. I told you, you can eat more white with pap, mix them together and make something like porridge, pap, more white, something. Hey yo, what's good people, it's your boy here, Mr. Blessings guys. We're back again with another banger. And in today's video guys, we're shooting Smash or Pass. So, siqala kuliphi side? Siqala ngawe never. Yes. Sikhombe ke ukuthi Ngizonibonisa ukuthi ngiphetheni. Hey, what's good YouTube? This is your boy Lathi King abangazi bangibiza ngo big because I'm big in many ways guys. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. Showcase. Hello. Hi, Njani? Ngiyaphila nami. Why so? njani? Umubi. Dai. Umubi ngiyazi ukuthi ngcono kunawe, ngumubi mara wena ngcono kunawe. Le joke yakhe yase primary ne. Yasa primary. Ayichazi. Okay. Pass. Hello. Lecture. Hello. Uvele mfethu yazi. I know umnyama ne mara ngicovele kahle. Ngiyazi uyakhima umhlopha ngisho. Angikrimi. Ngimuhle ngekhaya. Umuhle ngekhala lokutshela uzama ukukhohlisa. Lo sisi lo. Yatswafa ne, yangitswafisa and yaba. Isinosisi wakho phelile. Yo, yamazi uphelile or usaphila? Angazi. Awazi ne. Ungakhuluma umuntu ongayazi. Shame. Hamo Ed amajoke wakhe akachazi. Uphelile mfethu. Unga-eda wakho. Angidingi no eda la kuwe. Uphelile uvithikile. Namathanga wakhe ashwabene. Ngena la ukuvuliwe khona. Hello. Njani? Sharp wena. Namhlanje utheze ngopink ne? Pink and black. Yeah. Ngishaya 360. Yeah, ngizomsizela vele. Mara nawe because usafika vele. Isandla sakho. Ngishaya 360. Umuhle ne. Mara yabo mina if bethi ngiyakushela ngizokhuluma nawe after la. Okay. Smash ne. Hello. Njani? Ukraine ne. Pass. Hello. Ashim. Simsize simngene lo. Senze kanjani? Ngimngene. Yo. Mara naye bude bakhe baba yo. Akumela ngiba intombazana lo. Kumele indoda yazi. Ukuso wamadoda. Guys, What up guys, it's your boy Menji. And guys, with another YouTube video ngithola. And guys, fine namhlanje azama nikezile. Yeah, Majid. Singava. Grand Vanille. Ngaba yini? Hey guys, this is your girl Vanilla ne. Angna intro ne Vanilla. Hello. Sharp.
Smash. Hello. It's a smash. Hello. Cameraman, ngicela usondele. Ngiyambona lo uthi njani lapho uyabonakala ukuthi uzalwe ngoJanuary cause unuka ikhabishi nendlala. Thini guys. Uthini mntana lo bafethu uthini yazi uthi ngifishara indlala mina ngaleso sikhathi uvithikile uncedwa ila mathanga wakhe nekhala nje kuphela mubi Ukuvithika into akayijwayele kibo that's azophinda into eyi-one lapho ngabe ukhuluma kanje ngabe akaziphindi le mpahla akazigcokile kunina phindana nalesigcoko anyilwi ngibona unyalwa ugeza ngani nge-sunlight uyaphapha hello sharp like pass respectful pass Yamsaba mayeka. Isijideni. Amunye. Singoba yiki labantu abayeka. Awufanele simswabi. Asimswabi. Sabi. Sibata kho. Like Bambeni. Hello. Bishop. Smash. Hello. Bishop. Smash. Yeah, I feel it. Hello. Bishop. Smash. Smash. Walehleka. Hayi wena ntwana iyabhora mfana. Ngizongena ngizokhomba yini umdlalo yeso. Asikuwe wena ongagezi nje. Come back. Nele mikhovulo ihlezisa la ngicava izofunana. Mama uyasaba. Sikhovuka sonke. Ayakuna into. Na ungaphuki. Ungayi. Smash. Guys, abantu abaningi bathi ngiherne. Maka ngisacela ukusheva lana ngimsiza pestele ejwabu lakhe leli lincane. usho ukuthi nginojwabu Angazi ngokuza wena abantu abakudlayo bavithikile ungazongiphaphela nekhisikise khami ipipi. Yes, not nice. I told you, you can eat more white. Pop, mix them together and make something like porridge pop, more white something. Ntwana na ntwana nina nangidisappoint manenzani le video vibe man. Yabo. Yeah, true. Funa nabo mama bini babone uday. Ngizanga ngokudlala. Shaya into ezakhona. Awe wena mkawa kuma studio. Baba sure. Hello. Bishop. Smash. Bishop na. Smash. Hello sharp. Oh Miguel. Yanuka yo. Omnyama so Abantwana bathi. Hello. Bishop. Wakhulumela phansi. Wakhulumela phansi. Uyamthanda lo. Nukumlo. Smash. Ejo iman grand yabona izonyanyisa vanilla. Mamela nomuntu omdala. Esikulobu yeJB. Awuphinda nona sikufunile usinolisela ikhamera. Oh kana exist. Ya nyambona just bengazi. Ejo ngicela ungabhuki unona namhla ke. Asile ndaba ikhuluma kanjani? Makhuluma uyakhuluma kanjani? Okay. Akana into sakhe. Hello. Sharp. Why? Cause muhle uyangichaza like Chaza. uyangichaza. Hello. Sharp. Sure. Smash. Hello. Sharp. Smash. Hello. Sharp. Home affairs ngena wonke umuntu. Bye. Siva. Oh, sisiphinda abogeli ngoba obvious amajita. Awulibeke ngathi Echomi, na ungangidisappoint. Angeke bagenze next. Yezwe. Kunjubani igama la princess. Awuna into. Bheka thingi ikhala.
ngiyavutha. Ubona wena mfuku ukhapha special. Ende yakhulumele phezulu. Okay. Ngaba yini? Hi. Shop. Khulumela phezulu. Singikubambe. Oh, wayiphasi kulo. Okay, hi. Hey. Shop. Bye, wayiphasi. Bathini, uzwile bathini. Chaza. Vele umuntu. Shop wakwata. Ya, namsaba yo. Ngimsabani ke? Ungalanda leli gorilla Esihlahleni. TV lo mntwana. Manje sibalanda ngakuphi manje? Sibalanda ngava. Sibaphinde ngapha. Amanani ngasilethela abantwana lana. John, na ungangipho, yabona umngane wakho uyanyanyisa. Why nina yini niyalunye? Ya, John, khulumela phezulu. Awuna intro nawe. Nina namhlanje angibhora yo. Hello. Shop. Yeah. Smash. Why smash? Ngiyabuza why? Mahake ke. Hello. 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 Hayi. Wawuvutha lento yakho le. Nathanda ukuthi izinto. Hello. Sayikuphi le tag lakho? Mina. Kuphi? Senge Adidas shop. Muse game. Sithenga izinto lapho ungawazi. Ya, vele bathengisela abantu abafana nawe. Igame yayazi ukuthengisana. Angiyazi. Dinge ukuthi ngibe yazi yabo. Abantu bahlala la ababonakala she wena. Bafana nawe. Ongahamba ngavele ngedate. Mina kube ngibuza wena. Umubi. Wena umubi. Example Ramaphosa impumelelo yakhe. Ene wena iexample emfene. Wena. Unuka nomchamo. Usho ngiyengeze bese siqoneni phezulu. Ngiyajumpa nje nebhavu. Angijump mina ngiyangena phakathi. Uyanginukela. Yazi. Ngathi ngikubambe. I know. Nukela perfume kahle. Akunukela impahla zaseswazini. Uyambona lo muntu omvuthile emulo. Mara yazini dinga ama specs my sis. No, bangathi uyabheka engathi ubaba umntwana, sazi ukuthi ufuna. Umntwana. Uyini? Yazi. Okay, sha. Hello. Hi. Sike mina nomkuphi? Wena bocabanga ukuthi No, ngimangela ukuthi ubhekelele thina sila. join. Sukuntwana. Simfaka kuntwana. Afile intwana sibangene yaqaba. Ngangivutha mina sisikhona. Yazwa ngidubula lamantombazana lawa wagezi. Marasko lapho. This is your boy. Sitho lamonra lama 1.1. One man one bullet. Can't tholakala. Bathi ngesingamla I'm happy. Ngidli taste of joy. That's a bar. What up guys, it's If your they boy don't feel Menchi. it, they are not hot Ngathi like laba us. abakabo next sisazobakhipha ini inkani mos. Sabatubula bonke ende baze ngicathuza bomama babo bonke la. Ende enye into ngicela imaniza la nikezeni ne. Asina mavasi lapho or something. Hello. Hi. Shop. Smash. Uyayazi aviator. Uyayazi le game le yabathi aviator. Abafana bamdlala njengayo. Marasko lapho. Hello. Shop. Smash. Hayi mara inhliziyo yamayivumi. Sajumpa simboni. Simboni. Hello. Shop. Ipantsulo royini, we stop. Umchit. Oh, Hello yazilwane. Moving at isithende senja. Marasko la. Uyangiphaphele nobuso bekhwapha. Uyasibheka. Uyabona wena ne. Uyazi ngokufanisa nani? Cameraman ngicela la. Uyazi ngokufanisa nani? Ngokufanisa nalombhonti lo. Ngokufanisa nawo. Hello.
Bishop. Nomthandazo. Mthandazo. Sho. Niyambona lo. Niyambona lo. Lo yalenga ngathi uhleli phezulu kwehenga. Mara sikholapho. Ukhuluma. Hawu chukran ngathi ushayi. Yellow bone ezilokumkhona ezimhlophe lomgayo mina. Yo. Ngiyafuna ngibongani. Ngibonga amajida wami. Uyazi uyagcoka ama mask. Ngoba lo mntwana yellow bone mara phakathi uyanuka. Mara sikholapho. Yo. Vanilla isho wena uzengo. Ukhuluma kanje ne lapha angakhulula lento insile ezokhithi Uyamazi umjebeni? lapho unamehla amancane ngathi amaphilisi e-HIV. Qedile. Yo. Bathu bani igama lakho? Utho bani? Ubani igama? Aperwana lilo. Lama edges wakhe wayenze ngamafutha wevorce. Yo. Loka bathi vanilla uyashisa no. Yo. Ishibhakanyana ngiyazibule. Ingenelele kayi-1 yabo. Just you come with another penga. Marabaka wona basazuza ayitsekwe na. Hello. Ay mina ish. Ay pass ay. Siway. Phela uzwakala ntwana uzovana makuvuthelanga wena una next. Ngamuphiva ndani. Ngisho ngonezi khona into engishilo. Ngiyabonga. Hayi lo hayi vele lo sisiyamanga. Touch my blood. Uyabona lo? Ngisho nase-Ivory nase-Ebony Clinic bayamazi. Uyayithola? Ngisho amapilisi la aphelele la wonke amapilisi we-HIV we-AIDS aphelele we-TB ngoba wonke umuntu uyazingenela la. Asikho la. Hey, mina namhlanje emasikoleni. Touch my blood yini uzozenza umuntu. Wona inhliziyo encane akakaboni usazobona. Jumi. Hayi mina umntwana angazifunani. Sure. None. Tana wesonye. Grand. Guys, thanks for watching. 9:13. Thanks God. As akakhaya. Ichu. Mawufuku iqedela phezulu kwami. Mhla ngijati ngiyakuna ngesicela. Okay guys, thanks for watching this video. Another video upcoming. Please like, comment, share, subscribe nyana. Thank you.